mhlawumbe uma ungasilandisa ngokukhula kwakho ngabe yiphi leyo masakha okhuluma ngayo? Ngizalwa ngo-1986. 1986. Yebo. Ngizalwa uSipho Boy Zondo noJabu Veronica Biyela waseGanela kwaZondo. Yeah. Yebo. Ngizalwa abantu abakholwayo. Babekholwa ngalendlela ukuthi angeke umfundisi kamzali umfundisi. Yeah. Mina ukukhuleni kwami ngikhule ngumfana nje owenza imidlalo eyenziwa abanye abafana. Yeah. Kodwa uma sengibuka manje kwakukhona okunomehluko ukukhula kwami. Yeah. Indlela ebengigange ngayo mangiyibuka manje bengithi ake ngithi ibi abnormal. Ngoba kwathi ngineminyaka engafikile kwemihlanu ake ngithi ngo-1990. Yeah. Esigcemeni North Durban lapho uhlanganisa oMashu, Tuzuma, Nanda, Phoenix nezinye indawo ezamalokishi surround yona North of Durban. Kulawo malokishi amanye sebizwa ngokuthi Inc njengamanje. Njengoba kade ngichazile ukuthi ekukhuleni kwami ngikhule ngumfana engeke ngiyibeke njengomfana obenza kahle according to indlela abantu abangizalayo abafisa ukuthi ngikhule ngayo. La okwaqala khona ukuthi noma ngingasakhumbuli kahle ngoba ngisamncane ngeminyaka ngo-1990 bengina 4 years. Kwaba nezihlakalo ezenzakalayo kuzona lezi igceme kade ngichaza. Yeah. Sokutshontshwa kwezingane. So ukutshontshelwa kwezingane abantu abaningi abadala kulezi ndawo ngoba bekuyikhathi zodlame ngalezi ikhathi. So okunye ngiyakukhumbula kancane kwenzeka, okunye akuzange kube kuhle uma ngikubona ngoba uhlangana nomuntu eshiswe ngethayi wingane lapho esikoleni awazi kwenzakalani, kodwa mawuzobona umuntu eshisiwe awazi ngisho ukulala ebusuku. Uba nalokho qwasha nalokho kuphazamiseka ongeke kwazi ukuthi abazali bekunake ngalesikhathi kade uyibonile lento ngoba akusiyonto exoxayo ekhaya. Abazali babantu abashaya manje uzothi mayichaza lento bese bethi ubufunano nalapho, kodwa kade kugcwele ezinye izingane lapho. So uthole kunzima ke ukukhuluma nabazali ukuthi ubatshele izimo ohlangabezana nazo. So sengibuyela odabeni lalokhu ukutshontsha kwezingane, ngachaza futhi ukuthi abantu abaningi abakhulile kulezi indawo engiyibalile ezifola ngaphansi kwe-Inc bayazi ukuthi bekutshontshiwe izingane ngo-1990 ake ngithi 89 1990 ngoba ngangisamncane ngaleso sikhathi. Akunye ngeke ngikukhumbule kahle, kodwa ngiyakhumbula ukuthi ngake ngahlala endlini ethile ngiyificele ezinye izingane phakathi ezaphuma kuleyo ndlu zangaphinde zabuya, kodwa futhi akusiyona into ongayinaka uma uyingane ukuthi unganaka izimo ezinjengalezo. Ukuthi nje kushuthi mhlawumbe sivakashile ngoba labantu basithathe ngemoto empompini, kushuthi umama nobaba ngizalelwe emshadweni. So bebe nomuzi, mina ngikhule nje ngihlala noma nobaba. Futhi ngingakazi ngambona ubaba eshaya umama. Angiyazi leyo nto
angiyazi kwangempela angiyazi. Ngikhulele kumndeni onjalo. Umndeni nje engizothi ububumbene noma ubungamile kahle kodwa bese ngakuboni thina lokho ngoba bese ukuthula ekhaya bekukhona. So ke lana ke sithathwa endaweni ekuthiwa selindelane. Yebo. Elindelane la noma ngeke ngisabala amagama abantu ngoba babaphathi abanye abathile bezepolitiki. Angeke ngibeke kanjalo ngoba angeke ngithande ukuthi ngivule izinto ezinjalo ngoba ekugcineni kunabantu abaluza izingane zabo kuleso simo. Abanye bayithola engenamakhanda, abanye bayithola zingenawo amaphathi athile emzimba. Nami ke ngatshontshwa ke ngafakwa kanye nazo lezo izingane. Ngendlela ke abazali bami babengichazela ngayo ukuthi kwakwenzakalani mina ngingekho ekhaya. Mina kuyangicacela ngokusobala ukuthi cha umuntu uyaphila nje kodwa kuumusa kaNkulunkulu lokho. Ngoba ubaba bomuntu othandazayo. Engawusebenzisa umuthi esebenzisa amanzi, esebenzisa umlotha ukulapha umuntu. Lokho ke bengikunderstanda mina ngoba bengikhule ngaphansi kwaso leso simo. Ngisibona elapha umuntu ofike mhlawumbe umunye namaqhuqhuvu, umunye akalala ebusuku uyacindezeleka kodwa ethandazele into angafakanga lutho efana namanzi. Umlotha athi umuntu akafike nawo yena ukukhulekele nje bese yamnikeza. Uyozwa nje emva kweinsukwana umuntu useyabuya useyachaza ukuthi sengiyalala, sengiyakwazi ukulala, sengiyakwazi neconcentrate kwezinye izinto. Ngaleyo ndlela ke bona base behamba abantu abahlolayo ekulahlekeni kwami. Kanti ekulahlekeni kwami ngangingedwa, sasibabili siyingane. Kukhona untombazanyana engangizwana naye njengoba sasikhula siyingane nje, izingane zangamakhelwane. Uyahamba uyivakashele ngoba nikwi age group eyodwa. Angisamkhumbula igama lentombazana lo engangitshontshwe naye. Kodwa engikukhumbulayo ukuthi uthi ubaba wayethi umeya kubantu abahlolayo noma abantu abasebenzisa amakhambi esintu ukubona izinto eziyimfihlakalo. Bethi labantu ababoni ukuthi sikephi. Kumnyama la sikhona. So njengoba bengichazile ukuthi angeke ngikwazi ukugagula amagama abantu. Kodwa ke umuntu ongaphansi kwa ink uyakwazi lokho engikuchazayo. Mhlawumbe abanye bengathuka uma bengabona ukuthi namfana wasinda lapho ukugcina. Sahlaliswa 7 days. Bese ethathwe leyo suku ethathwa kuleyo ndlu leyo. Ngokuzwa ke ngoba akusiyona into engangiyibona ngamehlo. Ngangingakuboni lokho ukuthi bayamnquma noma benzani. Angeke ngibacabangele ukuthi babecabangeni ngoba ingqondo zabo ngeke ngikwazi ukuyikala njengabantu ababekwazi ukuthi bebulala izingane. Izingane ke zayitholakala emagroundini, amanye akhona kolindelane, amanye koNtuzuma. Zitholakala izingane zingenamakhanda, ezinye ayinalemu, ezinye ezinazo nje izitho zomzimba iphelele. So ngaleyo ndlela ke kwaba inkinga, kwaba incindezi ekhaya ukuthi hawu ingane ilahlekile kodwa kutholakala imizimba yezingane ilelu hlobo. Lokho engibona ukuthi kwamcindezela kakhulu umama. Ukuthi engakwazi ukumelana nesimo esifana nalezo. So ke ubaba njengoba ehamba abantu abasebenzisa amakhambi esintu noma abasebenza ngokuhlola,
bethi abasiboni la sikhona. Uma sengichazela kubaba uthi wagcina ehamba umuntu wesifazane owayengaboni emehlweni okuyena lo mama noma ugogo owakwazi ukuthi emchazele ukuthi cha la ekhona ingane akubonakali ngokwesimo sezinto ezisetshenzisiwe engingenabo ukuqiniseka ukuthi kwakuyinhloboni kodwa kwakuthiwa asibonakali la sikhona ngoba kumnyama. Lokho ke mina engqondweni nami kunginikeza ukuthi lezi ingane zayenzelwa isimo ake ngithi esokuthakatha ngoba yebo ukuthwala lokho yinto ongayiprove ukuthi uyibone hayi ukuthi utshele umuntu. Yebo ngoba awekho namanje amacala aphathelene nezokuthakatha nani kodwa kuyazi ukuthi into ekhona kubantu abamnyama. Lapho ke ugogo lo esemchazelile ubaba ukuthi no ngoba ngiyakubona ukuthi umuntu okhulekayo noma umuntu othandazayo anginawo mina amandla ukuthi ngikutshele ukuthi izingane zikuphi kodwa kulokhu onakho zikhona izaba esingazenza ukuthi lo moya onawo ukusize ukuholele la kunezingane khona. Kwashisa nosi mfowethu. Bese uma sengichazela kuba ukuthi wezwa nje izikhathi zasekuseni sesisalelwe u3 days ukuthi sinqunywe noma kwenziwe leyo mkhuba leyo ababeyihlelile ngokusitshontsha kwethu. Uthi ubaba uma engichazela ngoba ubehlale ngithi mase ngingene ezingeni lokuhlupha kakhulu bese yangitshela ukuthi angikhumbula ukuthi ngiyinhloboni yomuntu futhi asingizenzeli izinto ngekwendlela ethandwe yimina. Wayelibeka ngembaba ukuthi ayikho into yongilungela uma ngingakholwa. Akangibekeli ukuthi ngikholwe kephi kodwa ngemazi uNkulunkulu ukuthi ukhona. Uyisayoni. Yebo Sayoni ngizothi ube umuntu owaziwayo ngoba umuntu ongasekho emhlabeni. Kuwona amabandla eZayoni bebembiza ngomfundisi uZondo. Manje ke kushuthi ke la esebemyalelile kubaba uXolo la sebemyalelile khona ubaba ukuthi uzokwenza njani noma kuzokwenzakalani. Wamsiza ke ugogo lo engaboni emehlweni kodwa wayekwazi ukubona ngesimo sikamoya. Naye wayichazile ukuthi akaboni la sikhona. Wayenawo amandla okubona kodwa ngokwezimo ezayisebenzisekile akakwazanga ukubona. Kungasiyena ukuqala kungasiyena futhi owesibili kodwa base bebaningi ngoba nabo base bedidekile ukuthi iyiphi indlela abangenza ngayo ukuze sitholakale. Uthi ke ubaba wezwa nje kuxega amadolo ekseni uthi wasukuma emva kokuthi babengasadli ngisho ukudla ngoba izinto ababezibona bebona izingane bethunyelwa kuthiwa bahambe bayobheka mabefika ingane ayinakhanda sebebuka ukufanisa kwebazi ngoba bengichazile ukuthi bengumfana ebengizothi bengikhuliswa komfana ngokwendlela esazi ngayo ke emalokishini ukuthi abafana bakhula kanjani. Nami ngikhule ngaphansi kwaleso simo. Shuthi ke ubaba uma ngichazela ukuthi kwaxega ke nje inyawo wafikele ukuthi sukume wasukuma wahamba wayongena ngqo la esikhona.
engazi naye ukuthi uphushwa yini. Kodwa-ke abantu bakamoya bayakwazi lokho engikhuluma ngakho. Ngoba indaba kamoya ngiyazi ukuthi abantu abaningi abayiqondi kanti kuyinto ekhona futhi iyasebenza. Wangithola-ke kanjalo baba nayo intombazane le engangihamba nayo ngoba sasinda lapho saba babili. Sasinda saba babili nakhona ngaleso sikhathi ebusuku khona abasebemkhiphile ukuze sisale sibabili. Okusho ukuthi ke njengoba sisele sisibabili sekusele thina ukuthi noma isibalo sabo labantu si right noma asikho right, kodwa siyazi thina ukuthi kwabazongena kusho ukuthi thina sekuyofanele sisahambe ukuthi siya abahambayo. Ukuthi siyaphi asazi, kodwa nje sijabulela ukuthi sisigqoke impahla ezintsha. Angikukhumbule ngangikudla. Cha, ake ngiqamba mangikukhumbule ngangikudla. Angeke futhi ngize ngigxile kakhulu khona ngoba ngicabanga ukuthi babenza ngokwenqubo yabo. Sithathe-ke ubaba la esiphindisele ekhaya. Masifika ekhaya njengoba ngisho ukuthi ubaba nomama bengizalelwa nje emshadweni. Yeah. Ikhaya lami lokuqala lelo enganginalo elindelana. Khona la KwaZulu-Natal. Lo wentombazane ngangigcina ukumbona ngalelo suku sibuye nobaba. Uma sechaza kubaba ukuthi hayi bathutha ngaleso sikhathi ngoba bakwazi ukubhekana nesimo okuyisona ngisho endaweni ke bayazi abantu bakulezo iceme lezo ukuthi iyiphi indlela ebekubuswa ngayo. Yeah. So okunye ke ngiyakwazi ukuthi ngikukhumbule, okunye bangikhumbuza ngakho futhi ukuthi behlale bengixoxele khona ukuthi ndoda uyikhumbule ukuthi uqhamuka esimeni esikanjani. Fanele uhlale wazi ukuthi wena mawufuna ukuba right nansi indawo yakho. Ngoba ke sihlale sazi ke ngicabanga ukuthi nami ke ngisaphethwe yikona ukwazi lokho. Njengoba bethutha-ke kubo kalontombazane, mina ngaleso sikhathi ngase ngiqale ne-crash kwi-age of 4 years ngase ngiya i-crash. Kodwa uthuka isimanga ngoba njengoba ngisho ngichazile ukuthi bengiwuhlobo lomfana obelenza izinto ezenziwa abafana, kodwa wami bekuthe ukuthi akuthi ukuhluka kancane ngoba ngaqala ukudoja e-crash. Yeah, ngaqala ukudoja e-crash ukuthi udadewethu omdala uma ehamba engihambise e-crash engibeke ngasegeyithini engangishiyi ngaphakathi engibeke ngasegeyithini ngoba kukhona nezinye izingane eziyongena e-crash. Mina ke ngithathe yami indlela ke ngihamba ngihlalela emahlathini. Iyona hlobo lempilo ebengathi belingikhulula kakhulu ukuthi ngibe ngedwa. Yeah. Ngaqala ke i-grade 1 esubiza ukuthi first year mawuphuma e-crash. Yeah. Ka grade 1 yanda lenhlese yokudoja esikoleni. Sengifike phela esikoleni sengigqoke uniform, kodwa ingqondo yami angenza izinto engithi ngempela mase ngiyibuka manje ngibona ukuthi hayi cha ngingakusho nje engikushoyo mhlawumbe ngiyithathelela mina, kodwa
akusiyona indlela ngempela enormali yokuphila kwengane ukuthi ifunda first year isingakwazi ukudoja. Mina ngokwazi kwami ngiyazi ukuthi ngaqala icrash. Bona abayiqondi kahle ukuthi ngaqala ecrash. Uma ukuthi babazi babengangitsheli. Kokusho ukuthi kumina kwakwabantu abangazi. Esikoleni umuntu wangibhalisa esikoleni wangiqamba igama lakhe, wangibiza ngesibongo, ake ngithi la okwakhuliswa khona ubaba okwaKhumalo. Mina ngizazi ukuthi ngwakabani, ngwakaZondo. Ubani Zondo? Ngazi ukuthi mina nguNkosinathi Zondo. Lo mama umeseng kushuthi wacelwa uma ukupintsheka kwemsebenzi ukuthi ngicela uhambe ungibhalisele ingane elokishini langakini lapho okuyikwaMashu. Isikole sesigcimeni sakwa J kuthiwa ise17 ngokubizwa kweinamba kodwa ise thanda imfundo no ake ngithi nje ise17 sigcimeni sakwa J kwaMashu. Ngalesikhathi kubizwa ama register angilizwe lami igama. Mina nguNkosinathi Zondo. Lo muntu ongibhalisile isitifiketi sami sithi Khumalo. Njoba ngingane nje abangichazelile leyo nto angiyazi. Engangokuthi leyo nto yagcina kumina iyenza ugqozi lokuthi engathi ngiyahlukumezeka la ngoba mina ngisala ngedwa ezinye izingane beyibiza mina ngimazi lo Sabelo Khumalo. Ngakuthola late ukuthi bangiqambuze ngoSabelo Khumalo. Akukho kuhlangene nami lapho ngoba ngikhula ngingane ngizazi ngakaZondo ngizalo ubaba Zondo nguNkosinathi Zondo. uKhumalo uhlanganaphi ngendlela ukuthi ke ezikoleni zabantu besishawa hayi ngendlela manje ngayichaza nje iqiniso lithi yokubonisa ingane kwangathi bakhipha isibhongo umuntu esimama umezokushaya engathi ubeshawa umyeni wakhe ngibeke nje kahle ngithi umyeni wakhe bese ethola ithuba lokuthi engathi ngashaya ezinye izingane sashawa kanjalo ngoba sesilaliswe deskini lokho kwangibalekisa ngiqhalanisa nesikole ka first year into engacatshanga ngane ya first year kodwa mina ngikwazi ukuyicabanga leyo nto engakuthi kwaphela unyaka loyo ngangayithola ireport kokuphela konyaka bathi uthisha abangazi ngoba vele ngangisaqhubeka nalo igama laNkosinathi Zondo ekhaya bazi ukuthi ngesikoleni ngisukela Indelane ngiyagibela amabhasi ngihamba usisi wami ufunda eNqabakazulu igama lakhe kwaku Princess Zulu owaziwa ngoNana Zondo. Dadewethu uyena umuntu ke obekade ngibheka kakhulu enginakekela njengomuntu obesayingane ngaleso sikhathi. Naye futhi wayesaqhubeka khona lapho ukuthi ngoba uyokwazi esikoleni kwakusetshenziswa amabhasi oPatco ngaleso sikhathi. Hayi ngoba uyakwazi esikoleni hamba esikoleni mina ngihambe ngesikoleni mangifika nje ngingaweqi umhosha lo ozongikhiphela ngasesikoleni ngihamba ngihlala ehlathini uhlala ehlathini angixoxe namuntu angenzi lutho akukho ungihlukumezayo futhi njengoba ngihleli la ngaleyo ndlela ke izinto ezazenzeka khona esikoleni angiyivikeli ngalokho sase simfica umuntu
egenciwe esikoleni emagcekeni esikole, simfice futhi umuntu eshunqa ekhombisa ukuthi kade eshiswa abantu abathile ngoba bekusasebenza kakhulu ezepolitiki ngaleso sikhathi. Ubona ukuthi ushiswe iqembu elithile lezepolitiki engeke ngalibala-ke ngegama lalo ukuthi ngabe iliphi, kodwa kwawenzakala izimo ey'njalo. Ngiyacabanga ukuthi abantu baKwaZulu Natal bayazazi izimo ey'njalo. Mina-ke kwi-age of 6 years ngizobona izinto ey'njalo ngisho engqondweni yami angangeke ngisho ukuthi indlela engangenza ngayo yayiphambene neminyaka yami. Yebo, yayiphambene neminyaka yami, kodwa izinto engangiyibona ngaphakathi emagcekeni esikole, lokho kube kungenza ukuthi ngisabe ngisho ukuthi esikoleni. Engangokuthi bengize ngiyiphuphe leyo nto makade ngiyibonile, ngoba phela uma uyingane awufani nomuntu omdala ukuthi ungakwazi ukubhekana nomuntu ongasekho. Nangosiko lwesiZulu-ke sina siyingane asivumelekile ukuba la ekunomuntu khona ongasekho. Ngikhule kuleso simo esikanjalo. Ngaleyo ndlela-ke kwangenza ngaphinde ngasisabe isikole ukuthi kanti kubuye kugencwa abantu, kubuye kushiswa abantu, into engingayazi. Lokho kwakungithusa kakhulu ukuthi kodwa inhloboni yempilo le, njengoba ngikade ngichazile ukuthi ngizalwa kumndeni wabantu abashadile, angikwazi ngisho ukuxabana kwabendlini. Yebo, sengikhulile sengingaka, yebo bengeke ngikubone ngoba bese nginakisisa izinto ey'ningi, kodwa nje ngalezi ayikhathi ku-6 years 7 years kusuke konke nje kukuhle ungaboni lutho. Ngaleyo ndlela-ke esikoleni waze waphela unyaka, mhlampe ngangisangene 2 months kuphela esikoleni. Ekhaya kwazi ukuthi ngesikoleni ngi-attend futhi ney'ngane zesikole ziyangibona ngihambisana nazo, kodwa ngifike esikoleni ngingena eklasini. Engangokuthi wathi unyaka usuyophela kunalento yokulandelela kwabazali ngey'ngane ukuthi ngabe zenza kanjani. Ngizothi angazi noma ngahluleka ukungithola noma wangithola, kwaba ukuthi isimo uzosilungisa, kodwa-ke abazali bami bekwabantu kade ngibasaba ngoba bebenenduku, hhayi kancane bebenenduku. Ngendlela yokuthi hhayi uma ungitshela ukuthi uzongishaya omunye umfana, ungikhumbuza la engisuka khona ukuthi cha, akekho vele umuntu engizokuceba kuyena ngoba ngizothi ngiyabika phinde ngiyithole futhi leyo nto. Bayazi abafana bengikhula nabo ukuthi akekho umfana obeshawa njengami kumgaqo nje ebesihlala kuwona. Okay, esikoleni ngagcina-ke ngingaziwanga kulandwa ama-report, angiyithole i-report ngendlela yokuthi babe ngasangikhumbuli ngisho uthisha. Ingane nje engaziwa. Ingane nje engaziwa. Umuntu ongaziwa nje, kodwa une-uniform futhi ugqoke kahle ngendlela ezinye iy'ngane ezinabazali abakwaziyo ake ngithi uku-afforda ngaleso sikhathi. Ngangingahambi ngey'nyawo, babekhona ezinye iy'ngane ezayihamba ngey'nyawo ngaleso sikhathi. Ziningi futhi kunganakeki ukuthi kukhona ugqoke isicathulo khona ongasigqokile. Sasijabulela khona lokho ukuthi siyahamba siyingane sonke siye esikoleni. Lokho ukuhamba ngenyawo siye saqala ukunginakisisa umuntu oseyofunda o-standard 2, kushuthi leyo u-grade 1 u-grade 4 ngokwamanje. Ekhaya ngoba
ake ngithi nje ngizalwa abantu abangafundile ngokugcwele nje kahle esikoleni. Yebo, umama wafunda yena kodwa akasiqedanga isikole. Ubaba yena cha, akayanga esikoleni, akazange esikoleni kodwa bewumangazi bekwazi ukufunda iBhayibheli. Hayi leyo ke eyangimangaza kakhulu. Lana ke njengoba ngingaya esikoleni futhi ngiwumuntu obenganakekile ngoba bengingaphaphile, bengingasiyena futhi umuntu ohamba nemgruphana, bengihamba ngedwa nje. Futhi bengifana nenkomo edla yodwa, yengakho kade ngingalula ukuthi abanye benginaka ukuthi angingeni nabo esikoleni ngoba bengumuntu ohamba yedwa ongenamngane. Noma isakhona leyo nhlese namanje kodwa akusafani ngoba sengiyakwazi nami ukucabanga izinto ngendlela yami. Kodwa ngeke ngizwe ukuthi kuba nzima ukuhlala nabantu abaningi. Engathi ngihlale ngibe ngedwa nje, noma kungasiyona into engingathi mhlambe iba incindezi kumina, futhi ngeke ngikubone kuyincindezi lokho ngoba isimo engibhekene naso. Mhlambe ngingabona omunye umuntu oqhelile kumina obona ukuthi no, engathi le ndoda inencindezi ethile nayo, kodwa kumina nje konke kuyafana. Ukufeyila kwami ke esikoleni ilokho oqala ukuthi ngangingaziwa. Ngawuphinda futhi the first year ngazama ukubhodla kubona ukuthi ngiyasaba kulesa sikole ngoba sifica izimo ezikanje. Kwaba inkinga khona ukuthi ngichaze lokho ukuthi sifica izimo kanje ubuthuleleni sonke lesi sikhathi. Uyabona ukuthi uma usuzothethiswa kanjalo akusekho kunye ongakwazi ukuphinda ukubhodla ingane ngoba uyabona kodwa wawudoja nje nase-crash kodwa ungazi uyifica izimo. Ngingakaze ngiyifica izimo. Yebo, uqinisile lokho, uqinisile. Mhlawumbe ukuba umuntu ozizwa enokuthula uma ehlele ehlathini, labantu ababenithathile awucabanga mhlawumbe ukuthi izinto ababeyisebenzisa njengoba babethi beya kubantu ababonayo bethi abaniboni nisendaweni emnyama, awucabanga ukuthi zonke lezo zinto mhlawumbe zingaba nomthelela ngoba asibazi babesebenzisana, nanokuthi kwasekusele 3 days ukuthi mhlawumbe niyobulawa naseningabantu bokuqala okumele behambe beyobulawa uma ngene enye igroup. Awucabanga ukuthi zonke lezo zinto mhlawumbe zaba nomthelela ekuthenini wagezwa yini mawusuka khona lapho? Kubuye nekhanda lenu lokho noma ukucabanga nalokho mhlawumbe ukuthi ikhona kwaba ne-impact empilweni yakho ukuthi ugcina umuntu ongathi ungahlala ehlathini? Lokho okuyisimo esikanjalo kungifikele sengiqede ngisho isikole ngoba ngasiqeda isikole kodwa kanzima. Akekho esecabanga ukuthi ngasiqeda isikole ngokwesimo sempilo kade ngiphila, kodwa ngakwazi ukuthi ngigcine ngisiqedile. Lo sengibuyela kwimibuzo wakho ukuthi ngaba kukho yini engicabanga ukuthi ngabe babekusebenzisa. Yebo, ngokwami ukubona ngiyabona ukuthi akhona amakhambi ababewasebenzisa ngoba lokho ababekwenza oqala nje umuntu owazi ukubona ngokwesimo sikamoya ethi akasiboni la sikhona, okukhomba ukuthi kukhona okuvimbile. Makukhona okuvimbile, ngabe kuvinjwe yini, kusetshenziswe kanjani ukuze kwazi ukuvimba? Ngoba insila yami idingakalayo imina loyo. Uma kumethe umuntu obonayo akasiboni ukuthi sikephi, okusho ukuthi insila yami kungenzeka ukuthi khona la edidaniswe khona. Engingavumelana nawe kuleso simo ukuthi yebo, ngokwindlela yokuyihlaziya kwethu njengamanje ngiyaba nokusola lokuthi akhona amakhambi ababewasebenzisa. Okwabanzima ke kulokho
angazi noma bayenza yini okugeza ngoba phela mawade uhleli nabantu kwase kuba abantu abangasekho kufanele ukuthi ube umuntu ogezwayo noma uhlambulule ngokwendlela yokwenza izinto ngokwendlela yesintu kufanele ukuthi ugezwe noma uhlambululwe kuya ngokwesimo ngendlela ekwenzeke ngayo engingazama mhlambe ukufinqa nje indaba ukuthi bemfishane ukuthi angikhumbuli kunesimo sokugezwa cha angikhumbuli yeah angikhumbuli ngabe iziphi izinto bezokuhlupha obusuzenza udlulela kanjani kwamanye amabanga ubuya nini kungqondo ukuthi kumele ayinoma kumele ngisiqede isikole iziphi ingqinamba futhi ezinye obubhekana nazo mhlawumbe ekuphileni kwakho iziphi ezinye izinto mhlawumbe othema uyibuka endleleni yakho yempilo wavuka ukuthi kungenzeka ukuthi mhlawumbe izinto eziningi zashayisa ngalesi sikhathi mangiqala la ekuthenini uma ngabe ungaphansi kwesandla sabazali uke wazi ukuthi konke abakwenza abazali ba right engokuthi phela mawuyingane uyazi ukuthi hayi akekho umuntu ohlula umzali wami umzali wami uyena uke wazi kanjalo ke ubaba wami bengazi ukuthi mangiseduze kwakhe akukho kumbi ukungasondela eduze kwami ngokwendlela ebengimthemba ngakhona angikubali ukuthi ube umuntu obenesandla sokushaya yebo ingane ngokwesimo esikhule ngaphansi kwaso vele ibishawa kodwa ubungayishaya ngendlela yokuthi ayibe nemvimbo ezokwazi ukuyibuka mhlambe 8 years emzimbeni lo muntu ubungasamshaya engakusho ngikubenge embaba ukuthi uwumhlukumeza mawushaya ingane uyayishaya uyayibonisa hayi uthi uyifuse ngopast 3 uyishaya ngoba ujaha ukuthi ungashiwa isitimela afake emsebenzini shuthi fanele ukala ukuthi ngopast 3 fanele ngivuke ngithathe iCane ngihambe ngomshaya ngoba ufike kula ekhaya ebusuku lokho bekubenza kubona njengabazali besiqinise leso simo leso besiqinise futhi isandla uma ngithatha ukubheka ngokwezimo zempilo ebesidlule kuzona nomndeni ubona ubungamukelile ukuthi angeke ngisatshontsho ubuwazi ukuthi uyangivikela mawuthi hey ngo5 mangibuya emsebenzini futhi ufice uhleli la endlini kanti mina ngaleso sikhathi o5 ila iqala khona igame yethu iyashuba kubuya abazali emsebenzini bathengelwa ama chips abangani bami nami mhlambe kukhona engikutholayo ngimama ngoba uyena umuntu obekade ubone ukuthi unesandla sokuba umzali yebo naye umuntu othethayo eshaya kodwa bengasiyona into agxile kuyona ukuthi uzokushaya noma kodwa ukuthetha yebo ubethetha ngendlela ke yokuthi ke isimo senduku angibonanga ukuthi kungaba isimo esihle sokukhulisa ingane ngokuyishaya ngoba igcine ibona ukuthi ngisho ngangishaya vele noma ngingayenza lento ngizoshawa vele igcineni kunani ke mangingayenzi ngoba kusho ngizoshawela ukuthi uhamba abangani bami bodwa ngasala mina ngoba bacabanga ngani ukuthi bahambile mhlawumbe bayokumoba ngoba ubaba ugcine senamandla ukuthi sithengele umuzi esithi ikhaya kwaMashu esicemeni sakwakhe kwaMashu wathenga nje umuzi ngoba ubeyade sebenza ka public works
umuzi wawuthenga ngo-92 u-92 loyo cishe ku-3 months wakhona nga-attenda 2 months esikoleni wonke lamanye lezi inyanga ngangiyidoja esikoleni ngangingayi eklasini ngangingena eklasini makuthiwa ngihujwe abafundi bangibamba bangise othisha laba abazongenza ukuthi futhi ekugcineni ngisisabe isikole ngokwendlela abashaya ngayo babengashayi mfethu babemhlukumeza umuntu bayangifakazela abantu abafunde kulezo izikole noma ngingisaliphinde igama lakhona kodwa bayazi ukuthi othisha bakhona bewuyinhloboni bebekwenza ukuthi ungasikhuthaleli isikole ngendlela ade beshaya ngayo. Wena washawa ekhaya washawa esikoleni njengoba ngibekile isithema siqala ngabe ukuthi angiyibeke esayidini lokuthi bengumfana owenza kahle. Ucabanga ukuthi mhlambe uma ngathiwa uthola umntwana ongenzi kahle iziphi indlela ongayizama wona ukuthi aqoqeke? Angeke ngikucabange njengamanje lokho kodwa ukubekela ikusasa mhlambe bengingachaza ngokuthi isimo sakhe sempilo esingasho ukuthi udinga ukuphatheka kanjani ngoba ukhona umntwana othola ukuthi uyambona ukuthi mhlambe ingqondo yakhe idonsa kancane angeke ngisho njalo bese uyomhlanganisa nabafundi abanormal uyibone njani engathi uhlungekile kwabanye ngoba bahlale bemchofoza okusho ukuthi mawumzali fanele ukwazi ukuyibona lezo zinto ukuthi ngiyini into emphatha kahle umntwana wakho yini into engamphathi kahle ingqondo yakhe ngabe idonsa ngokusheshsha kangakanani noma islow kangakanani ila uzokwazi khona uthathe inqumo ngaye ukuthi udinga ukuthi ngimsekele ngalendlela. Yebo uma ngithi umsekele ungamthatheli inqumo musekele inqumeni zakhe umbonise lapho umbonise khona angisho ukuthi mhlambe iyona ndlela engingathi ngibapha yona abazali bami cha mina nezingane zami ilokho bengikubona ukuthi yazi ngoba izingane nginazo indlela yokuvika izimo ezifana nalezo ukuthi ujwayelane ukuhlala nengane yakho nixoxe ukuze uzoyithola ingqondo yayo ukuthi ihamba igcinaphi ila uzokwazi ukubona khona kumzali ngoba thola ukuthi iyasaba ukukhuluma ngenxa ukuthi iyawazi uyathetha kodwa uzothi mawuhlala nayo phansi noma niwalke nje ngoba siseThekwini thatha umntwana wakho niwalkela ngasolwandle umdlalisa imidlalo ethile uyambuza lapho ngendlela elingana naye ngokomqondo uzothola ukuthi umntwana wakho unayiphi incindezi ngabe kukhona abambhosayo esikoleni okumenza ukutheleke ukuleka phela kuhambisana nawo ukusaba ukuthi ngiyasaba ukuya kuleya ndawo ngoba ngizofica ubani ozongiphuca ibhuli ozongiphuca isinkwa sami ozongiphuca imali yami. Fanele ukuthi ukuthole lokho umzali before ukuthi umthathele umntwana inqumo yebo fanele ukuthi umthathele kodwa emva ukuthi wazi ukuthi uthandane yena ukuze engeke niphikisane kakhulu ngokwesimo nje sempilo ngeke nikwazi ukuthi nigcine ningasazwananga uzizwa ikhululekile ukuthi ubaba noma uma ngingamtshela ukuthi ngireshiwe ingane yakhe ingakwazi ukufihlela leyo nto ayikubone kuyicala ukufihlela kodwa ngesitayela sokuthi iyazazi ukuthi mayikhuluma nawe uzoyicomfort izinto besingazazi thina ukuhagwa umzali wakho hayi Nkosi yami mhlambe into engize ngayithola manje lokho ke ngicabanga ukuthi kunikeza isithombe sokuthi
bekuyinhloboni yengane ebekade ngiyona. Hhayi ngoba bebengangithandi, hhayi nami ngoba bengingabathandi, kodwa uyabona lezo zimo uthi uma usuyibona ngaphandle uyayihalela leya nto, kodwa uyabona ukuthi kushuthi yenziwa abangcono kunami. Usuyaqala usuyazeya usuwehla nezinga lokuyithemba. Kahle kahle into oyisho lapha, umzali akafunda ukuthi uthole ihlobo luni lwengane. Yebo. Bese esebenza phezu kwakho engalwisani nakho. Yebo. Azama ukukulekelela leyo nto ukuthi ibe into eright, ibe nezithelo ezinhle. Kunjalo. Lokho noma bengifisa singaphumi kakhulu kwinkulumo yethu, kodwa ngokuveza lokhu kombuzo wakho bengikufisa lokho, angazi wena ubukubona kanjani ngendlela engichaza ngayo, kodwa mina ngiyibona ngisho ezami ingane ngiyasaba ukuthi singibone ngokwesimo engikusona sempilo, ngoba zikwazi ukuthi sixoxe nami. Uma ngabe kukhona into eyisabayo izongitshela, ngoba nginengane yentombazane nengane yomfana. Eyomfana-ke ayingazi, yentombazane iyangazi. So izinto ekwazi ukungixoxela zona izinto engithi noma ngixoxela abangani bami bengihleke ukuthi hawu, ingane yakho ineminyaka emingaka itshela ukuthi iyabona ukuthi loya mfana uyayithanda, ibuye izotshela wena baba. Yebo, ukuze ingeke zingisabe, yayingihloniphe, kodwa ukuze ikwazi ukuxoxa nami. Mase sikwazi ukungitshela ukuthi yazi baba, ngibone loya mfana indlela ngibuka ngayo uyangithanda. Angikhulumi ngomuntu mhlambe ona 13, ngikhuluma ngomuntu ono 11 12. Okwazi ukuthi ekuchazele umzali wakhe, ekuconfront ngokungasabi, kodwa ngokwazi ukuthi imaphi amagama engiwabeka kubaba ngayiphi indlela. Ekugcineni kufanele ukuthi ungayixoshi, ungayithethisi, kodwa ayihambe okungcono, isijabule kakhulu ngoko advice noma ngokweyinqumo noma ngokwezeluleko ithole ukuthi cha, yazi baba ungibonise ngendlela eright. Okusho ukuthi ngingakwazi phinde ngiqhubeke ngikhulume naye. Mina-ke yilokho ebengikwenza kwingane yami, njengoba ngichaza ukuthi angifisi ngibone ngikule simo sempilo engikusona njengamanje, ngoba iy'nqumo zami vele ezingibeke lapho, ngisola omunye umuntu. Khona noma kunjalo-ke, kodwa bengingacabanga ukuthi kunzima vele kwabanye abazali sibekhulume ney'ngane zabo, ngoba isikhathi abanaso basuke besebenza. Ngaleyo ma-weekend lawo akayilandelele phela, akayazi ingane yakho ukuthi ithanda nhloboni yemidlalo, akayifunela umuntu oyaziyo leyo mdlalo, noma eyifunela i-team ehlanganise nezinye iy'ngane, kube umuntu ozoba nengqondo esabalele. Angithathile abazali iy'nqumo y'ngane zabo, kodwa kunomthelela indlela okhulise ngayo ingane yakho, ngisho nawe ikusasa layo inomthelela. Ngoba bengikuvezile ekuqaleni ukuthi abantu abangizalayo abantu abangayile kahle esikoleni. Ubaba wami-ke akayanga nhlobo, engakuthi ngisho ukusayina wafundiswa yimina. Ukusayina ngase ngifunda standard 8 9, kwamama mina ngazi ukuthi hawu, abantu baba akakwazi ukufunda, akakwazi ukusayina. Yonke le eminye iminyaka bengazi ukuthi baba uyakwazi ukufunda, uyakwazi ukusayina, uyakwazi ukubhala, kanti lutho. Okungenzeka ukuthi ubaba wakho ngoba yelwa kangaka ukuthi uphelele esikoleni, ingoba wayefuna ukubreaka ikhasi yokuthi la ekhaya kube nabantu abangayiqedi ikole.
ngoba wabona ukuthi wabengasiqedanga maningi amathuba ukuthi imbuzi izala imbuzi, inkomo izala inkomo. Manje wayefuna ukuqeda lokho ukuthi yena noma engafundanga kodwa ke ngabe sezala abantwana abangafundile nabo. Ngokubuka kwami mhlawumbe yona into eyayimenza aqinisa isandla kakhulu. Ngokuvumelana nawe kulezo simo, yebo nami ngeke ngimthethelele ngalokho ukuthi cha, noma kuthiwa ke kwakushoda okuthile, wayenesandla sokukhulisa izingane. Ube umuntu onomthetho kakhulu, engokuthi hayi bekwaziwa ukuthi ubaba onomthetho. Futhi mina uze wangena egodini ngithi mangikhuluma naye ngiguqa. Angiphathi makuthiwa khona uwrong engiwenzile, bengiguqa nje emgaqweni. Ngoba angincomi ngalokho, kodwa ngiyakwazi ukuzehlisa uma ngabe nginephutha. Ngiyakwazi ukuzehlisa ngendlela yokuthi ngisho kuthiwa uyangishaya angikusabi, angikuphindiseli ngoba ngisuke ngizazi ukuthi ngenza iphutha kuwena. Ngokwendlela yokukhula kwabafana siyazi sonke ukuthi angeke wona umuntu uphinde futhi ube isitha sakhe. Wena kufanele ukuthi wenze njani? Qoqe laba abadala kunawe behambe bekukhulumela emva kokuthi vele usuwehlele ngezansi, kodwa ke lokhu kwehlela ngezansi ila caca khona kahle ukuthi wehlele ngezansi umusubiza abawobhuti abakhulile kunawe ukuthi bafowethu ngixabane nomfana wakwenye section, bengicela ukuthi sihambe siyovimba leyo nto ukuthi ingaqhubeki kube yimpi noma ukuthi yimpi. Lokho bekusiza ke ekukhuleni kwethu ukuthi sikwazi ukungenelana ngisho kuma section ahlukahlukene, besikwazi ukungenelana. Ngaleyo ndlela ke yebo indlela okhula ngayo inomthelela njengoba bengichazile ukuthi yebo singabala ukuthi wenze leso singathekiso ngendlela owenze ngayo ukuthi imbuzi izala imbuzi, inkomo izala inkomo. Yebo ngendlela engibona ngayo, yebo evala umshophi ofana nalowo. Uhlelo olumalungana ngqo nezidakamizwa ngokomthetho. Siyabonga ukuthi usiphe nje i-background yokukhula kwakho. Nengicabanga ukuthi nanoma ubani osezolalela ukungena kwakhe ezidakamizweni, kodwa sesinesithombe sonke ngokukhula kwakho, ngempilo yakho, ngakho konke kwakho. Kwenzeka kanjani ke manje ugcine wena ungene ezidakamizweni? Mbona ogwayi ubaqala kanjani nje amaluzi onsangu egameni lokuthi wena ukhuliswe abazali abakholwayo, kanti abanye baye bethi nganginokubona umalume ebhema ekhaya, ngaqala esikoleni sibhema amaluzi. Yebo zonke lezo zinto lezo wena kuwe kwenzeka kanjani? Sithi ubushilo ukuthi isikhathi esiningi usiphile ehlathini wena. Kwenzeka kanjani ukuthi ugcine uqala izidakamizwa? Sifuna manje usikhandelele leso story ukusuka nokuhlala ukulekelela omunye umuntu ongakangeni ezidakamizweni ukuthi naye engagcini ewelela njengamanje akethi uhlala emgaqweni ehlathini. Futhi leli hlathi liyakulandela namanje, aliphelile ihlathi suka leka ecrash esikoleni up until usumdala manje still usahlala ehlathini. Konke lokho usukukhulumile zona ke izidakamizwa ungena kanjani kuzona, ngoba ngicabanga ukuthi izona ezifike zashayela isipikili okugcina. Ukungeneni kwami ezidakamizweni umuntu omdala noma umuntu osekhulile uyabhema emgaqweni, uyahamba kanti ulandelwa ingane ewulahla ugwayi engawucishile. Into mayenziwa umuntu omdala thina seyingane siye siyithathe ngathi into right. Noma kuthiwa uyazi ukuthi i-wrong kumndeni wami akekho yenzayo, kodwa ngokubuka abantu abakuzungezile belokhu benza into eyodwa ngazi ukuthi into elungile. Ngiqale lapho. Ugwayi uqala kwami ukuthinta
ukuthi ngubhema ngangiphuma ekhaya ngiyovakashela abangani bami ebesidlala nabo imidlalo yabafana njengokuzingela, ucupha inyoni, ukushela amantombazane, ukudlala imidlalo yasebusuku. Siyazi sonke ukuthi imidlalo yasebusuku vele indlela esikhula ngayo izona zimo ezinye ezisikhombisayo ukuthi kungabe uyinhloboni yomfana ebafaneni, kumantombazane ngabe uyinhloboni yentombazane. Kuleso simo sokukhula ke isona ke esikwazi ukuthi ke sikutshela ukuthi wena uhlobo luni. Mangiphuma ke ekhaya ngithi ngiyobona abangani bami, nangu umalume ethile uphethe ugwayi mude uyabhema. Ngalezo ikhathi ugwayi wawo 20 cent, 30 cent, kwezinye indawo usheleni. Ungathuka mangakutshela iminyaka ukuthi kwakuyimuphi leyo nyaka, kodwa ke ngizokubekela emva kokuhamba nesikhathi. Kwenzakala kanjena ke njengoba ke ngiphume ekhaya i-date yokuqala ngibamba ugwayi ngubhema, ngiyakukhumbula iyona le engichazayo ukuthi ngabona ubhuti thizeni ebhema ugwayi. Since bafuthu sisebenzisa co-working space njengamanje, siqalele ithi indaba yokushutha and sebebaningi abantu abakhona and bayakhuluma and ngesize sikwazi nathi ukuthi sibaphazamise kuzogcina futhi bezwakala kwi-background igcine kuphazamiseka umsebenzi. Siyacela bafuthu ukuthi nisixolele ngokwanamhlanje, sicela ukuyivala la i-episode. Inkosi Nathi, ngicela ukukhuluma nakho kuwena. You are a great storyteller. Uyakwazi ukuthatha umuntu ukusuka nokuhlala ngempilo yakho. Sinenkinga yokuthi abantu abawuhlobo lakho bahamba bengabuyi lapha. Siyacela mfowethu ukuthi kusasa ubuye uzoqhubeka lapho ogcine khona. Siqale ekseni bengakangeni abanye abantu la empilweni yakho. Ngicabanga ukuthi ababukeli be-MPTV1 bazofunda okuningi. So mfowethu siyacela ukuthi kusasa noma bekunzima noma kanjani uzama ukuthi uphinde ube ingxenye yohlelo lethu for upart 2 ukuzoqhubeka ukuthi waqala kanjani idakamizwa, usitshele nangalezi ingozi onazo ukuthi wayithola kanjani, mhlawumbe nezingqinamba osubhekene nazo nezigameko osubhekene nazo ngaphansi kwedakamizwa. Lokho ngicabanga ukuthi sizokwazi ukuthi sikwenze ku-part 2. Nina bendlondlo noPhapha ekhanda kaMenzile okhuluma uProfessor Mwamkhize Ngidaba phansi kwaNongoma esigodini sabho umthetho ngasohlangothini lakamandlakazi. Mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu oluchungechunge le oyethamele i-How I Ended Up in Drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele i-MPTV1 la isilanda khona abafowethu nodadewethu abasesidakamizweni bezosilandisa kabanzi ukuthi bangena kanjani ezidakamizweni. Lokho sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi. Siyacela abafowethu kukho konke sikukhulumayo fundani bafowethu. Kunodaba njengamanje olutrendayo lukacwecwe. Uma nizokhumbula kahle i-MPTV1 ike yakhuluma ngeindaba zabantu ekuthiwa ngama-pedophile abalala nezingane ezincane. Kuyatholakala ukuthi kulesi sikole adlwengulelwe kusona akuyona ingane yokuqala edlwenguliwe. Bafowethu siyacela ukuthi zonke izinto esiyiphostayo la niyithathe serious, nifunde kuzona. Akukho thina sikuposta lapha okukhandiwe noma akuyona imovie le bafowethu into eyenziwe. Sikhuluma ngeimpilo zabantu, into enzeke empilweni zabantu bangempela. Ngakho ke nawe kubalekile ukuthi uyigade umfowethu uthi weke wantshontshwa kodwa ngenhlahla yakhe wasephunyukweni. Sizokhumbula futhi ukuthi la sike saba ne-episode yabantu abafikile bezokhuluma ngokulahlekelwa izingane, ukulahlekelwa abantu basemakubo. Konke siyakhava ngezimpilo zabantu. Abantu abayeke ukuthi uma kubebona ukuthi akuyena umuntu oyipharo fakwayo uthi sebeyayeqa leyo episode. Ayikho into esiyifakala thina engenalo usizo. Yonke into esiyifakala inosizo futhi siyazi sikhulumana. Akusizi ukuthi sizothi manje mawusunenkinga qale sikutshele phansi ukuthi hayi khona i-episode esayenza ekhava lolo daba lolo. Bafowethu izinto esiyifakala sifaka izinto eziqwashisa umphakathi nesinethemba lokuthi zizoshintsha isizwe. Ngakho mawuqala ukuba ingxenye yohlelo lethu oluchungechunge siyacela ucindezele subscribe button, ucindezele nebell and abajoyine ne-membership ukuze sizokwazi ukuthi sihambele nezindawo siyoqwashisa ngezidakamizwa. Ngakho ke mawusubuke wezwafika la shuthi sidla amaningi esakeni mina sangincenga.